Isaftu igubha unyaka u1973 nezimiso zabasebenzi abangena emgwaqweni bemashela amaholo angcono. Lenhlangano yenyunyane ithi leyo mashi yabaqaphi yaqopha umlando ngokuqashisa abasebenzi ngamalungelo abo. Uvavi uthi izimo zabasebenzi ayikashintshi kakhulu nakuba sekudlule cishe iminyaka engu30 kwatholakala inkululeko. A minimum of 10,500 rand for everywhere. Demand number 3, total adherence to occupational health and safety measures at workplaces. Demand number 4, expansion of the public sector so that more teachers, more nurses, more police, more correctional services officers, more social workers, more traffic officers can be hired. Uvavi uthi abaqashe kunguhulumeni nenkampani kufanele ziyeke ukuxhaphaza abasebenzi kuyekwe nokudayiswa inkampani zikahulumeni. Abasebenzi banxusa amaholo angcono nokuthi baqashwe ngokugcwele. Thathe uma ngabe uthi umuntu wase South Africa akavumelekile ukusebenza more than 3 months kuma contract kodwa thina sisacindezelekile. Ukunomhulumeni angenelele ekuthini imiholo ikhuphuke, ukunalokho uyasicindezela imiholo iyehla. Lo mbuthano unxusa ukuthi kube khona inguquko enhlakeni exazulula izinkinga zamaholo. Ezindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.